Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kulimale inqwaba yabantu kwenzeka isiphihli sengozi kutholana phezulu izimonto ezimbili ku-NMR Avenue Walter Gilbert Road eStamford. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi lana blogwana le video. Mangoqala usijoinele likhasi wamwelekile igama lami ngusibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ngizocela usilandele ku Instagram @zwide_meet. Kulimale abantu abangu-8 kutholana phezulu izimonto ezimbili ezincane engozini eyenzeke ku-NMR Avenue Walter Gilbert Road eStamford. Kubikwa ukuthi abezosizo oluphuthumayo bafike ngokukhulu ukushesha, kwathi abalimele basizwa khona endaweni yesigameko, yize noma ngakaziwa ukuthi ngabe yini imbangela yengozi. Abezosizo oluphuthumayo basaqhubeka nokucubungula ukuthi ngabe yini imbangela yale ngozi eyenzeke ezimpambanweni zomgwaqo ku-NMR Avenue Walter Gilbert Road khona eStamford. Bafethuke lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section. Mina nje ngithathela YouTube sengiphuma kanje, awungibambeke evidweni elandelayo.